Welcome to Umgosi noMagatsheni. I am uMagatsheni. Umgosi wethu namhlanje, bazala bami zitho, it's about uVuyokazi. So guys, if awukazwa ngoVuyokazi or awazi uVuyokazi, we first met uVuyokazi on Uthando Nesithembu as umama kaMhlophekazi, which is i-girlfriend no futhi umama wengane kaMpumelelo Mseleku. UMpumelelo Mseleku umntana kaMayeni, nkosikazi wesi-two kaMusa Mseleku no noMusa Mseleku. We know that. So we first met uMvuyokazi on the last season of Uthando Nesithembu, kwenzelwa ingane yakhe i-one birthday party. Umngane yakhe it's, guys, the trending baby yakaMseleku, which is uMhlophekazi. Umntana lo wahlala aqela imali. Umntana kaVuyokazi noMpumelelo Mseleku. So guys, on Ingane Zesithembu this year, guys, we got to see iy'mpilo zabo, the reality show of i-reality show, but it was only based on abantwana bakaMusa Mseleku, beyibizwa Ingane Zesithembu. So lapho kulapho khona sibone uVuyokazi ukuthi uwumuntu onjani, and that is where abantu abaningi, they fell in love noVuyokazi. I'm one of those people engingathanda uVuyokazi from Ingane Zesithembu because i-character yakhe, guys, iwu-number one. So makuphela Ingane Zesithembu, the last episode of Ingane Zesithembu, kuye kwashiwo ukuthi uVuyokazi is expecting, and then-ke sabuye samlandela ku-social media, sabona ukuthi no, uVuyokazi is pregnant with a baby boy. So if you calculate iy'nyanga, uVuyokazi manje bekumele ngabe sekamtholile umntwana, or iy'nyanga zakhe, iy'nyanga zithi kumele ngabe sekamtholile umntwana. And one thing about Vuyokazi, guys, hence I'm saying i-character yakhe is the best. Since athole umntwana, sikabona i-picture yomntanakhe, asikeva lutho, but that thing mina ngiye ngibuye ngicabange ukuthi mhlambe akaphosti umntanakhe because there are rumors or bakhona ama-allegations that Uthando Nesithembu iyabuya, so maybe sizothola ukubona umntana kaVuyokazi through Uthando Nesithembu, because umntana kaTirelo simbonile mos on the last season of Izingane Zesithembu, and umntana kaTirelo naye besingamboni, bakangamphosti, so mhlambe it's part of i-contract. But-ke ngibuye ngithi, judging from i-character kaVuyokazi, even noMhlophakazi bangamphosti kangako, even noMhlophakazi was not out there, mhlawumbe akathandi ukuphosta iy'ngane zabo. But what makes me happy is that uVuyokazi has posted iy'thombe zakhe after birth, and I don't wanna lie, guys, usesemuhle and usese down. And one thing another engiyi-notice-ile, njengoba uVuyokazi aphostile, it's like ukaMseleku uphosta isithombe sakhe usegcekeni lakaMseleku. That means umntana sakakhule ukuthi sakangaze aye kibo kibo umntwana, which is kibo baby daddy wakhe. Angithi we know that uMpumelelo akabashadi labantwana or akakabashadi abo-baby mama wakhe. So guys, nje into ebengiyisho ukuthi uVuyokazi umtholile umntwana and iy'thombe zakhe zinhle, I don't wanna lie, and a lot of people, they were happy mos. We even saw uMusa Mseleku uke waphosta on his Instagram page abonga uVuyokazi, abonga ukuba khona kwakhe efemelini kaMseleku, and amtshengisa ukuthi ukuba khona kwakhe efemelini kaMseleku kubalulekile-ke. Bazala bami zitho, that is all for today. Please don't forget to like, subscribe and hit that notification button. Nginithanda ukuya nokubuya.